Sibukeka silimala isithunzi sika-TK Zuma owaziwa ngothisha wesizwe enkundleni enkulu eyaziwa ngo-TikTok ojwayele ukushaya amahlaya ngey'ndlela ey'hlukahlukene noma ngento esuke i-trend-a ngaleso sikhathi. Lokhu kulandela ukubonakala kwakhe evela laphana-ke kwisiketshi sakwaJoe kanye-ke nabafana abenyoni TV nenkosi yakwamnikati. Sawubona kuphi nakuphi lapho unye khona lomusa njengamanje ukubingelelayo uyena Mathinda Cosi Ntombi umqamu lamehla abanye sebaqhumela imali thibaza. Ngana yethu ungabe usuku lakho lokuqala ulanca uthonze ukulungela upress subscribe button ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka lama-video kube wena oqala uthola notification. Engane zakwethu omunye wabahlaziyi noma omunye wabaqapheli laphana-ke ku-TikTok owaziwa ngoSiyamyeza-ke ubeke esaveza ngokusobala ukuthi isithunzi sika-TK Zuma silimele kangakanani kanti futhi ubafake engozini engakanani abantu njengoba-ke ebesesayidini lakhe uGwaJoe emva kokuba futhi sekusabalele ukuthi into ebikhulunywa uyena-ke unoGwaJoe izikhundlakhundla ayikho njengoba ingekho. Ngane wethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho zizwele nango Siyamyeza echaza. But TK Zuma, some of us we genuinely like your content. Kakhulu siyayithanda, but recently engathi siqala ukuba bias at some point. Especially into ekungcolisayo lolu daba lolu laGwaJoe. I do understand ukuthi wawukhona mhla kwenziwa lesi sketch lesi, angisazi ukuthi sasenziwa kuphi lesi senkomo nani. But mangabe futhi wena usu in favor of uGwaJoe ngalokho kwenzakala, usutrapa uKing Bhaka, uthini ngomuntu kade thanda icontent yakho owaba ivictim yale content enaniyenza lapha kuloya muzi, walimala kangasizakala wakhokha inqwaba endodla zezemali? Uthini ngalo muntu loyo enhlizweni yakho? And if you say ukuthi uGwaJoe isinkwa sakhe, uKing Bhaka ukuphazamisa isinkwa sakhe, isinkwa sakhe semali akayithole kanjani? Imali oqala ekukhohliswe ingqondo, kudonywa ingqondo zabanye abantu bese kuyinaye ethola imali ngalabo bantu labo. Ngoba phela ngale ngathi kudonywa ingqondo zabanye abantu bezenza idomu ngandlela thizeni, umuntu akholelwe entweni engekho ukuthi khona kube kade kwenza noma kungamacebo kaGwaJoe, umuntu ebuka lapha ku YouTube nala ku TikTok bese thatha imali le anyanga ifika imfuna u50,000 noma ifika imfuna u80,000. Azama umuntu ngoba ubonile ukuthi lento lo muntu uphethe into ephilayo, awuhambise lo 80,000 usiyalimala at the end of the day. uGwaJoe udlile ngapha, lo muntu uthini ngalo muntu olimele mfethu? Ngilalelile ivideo laphana, articulation yakho yinhle mnandi yonke into, like it very funny, but hayi ngeke lento lesi sketch lesi ngayibuka naqala lento le mangilalela lento le ama conversation oGwaJoe no Lokhuzana no King Bhaka, ngathi no lento lena izokwenza ukuthi ube namachaphazelo ngoba you were there ngale nkathi kwenziwa lezi cash lezi. Yes, I do understand maybe khona ipotion mhlambe yaba khona, but being honest nje abanye bethu bayikhonzile content yakho mfethu kakhulu ifani nezinto eziningi nje sibuye sifunde kuyona. Kodwa recently ngalezi cash lezi zenyanga lento ifuna ukukulimaza isithunzi nendlela abantu kade bekuhlonipha ngayo.